Mshengo Dumelang molweni sanibonani uBikele ubheka uPrince wakamchunu uMr Ratata noma kanjani umsakazweni okhozi FM uhlelo itende lomcimbi nokuhlela ngena njalo nje mekusuke ngamasabatha sola ke ngo5 o'clock kuya ke ku9 o'clock kanti ke inxibe evangeke le yohlelo siphethe izinto ezahlukahlukene bheka nje ngo5 kuya ku6 soke siphethe lapha ke isicatha miya sithi cothoza mfana shaya istep kumnandi ngendlela esimanga kanti mekushaya u6 sihosha imfe ngempela sizonikeza noma kanjani ithimba lezi izindaba lisitshele ukuthi kwenzakalani endabeni zangempela sonto suke likhona ke noma kanjani ithimba kanti mekushaya u7 so sesibuyile siphethe noma kanjani izinto ezithinta amaNazaretha khala isigubhu khala imbomo suka madoda bheka nje kuba ngo7:10 suke khona umfundisi kanti miligamanxe ihora lesikhombisa usuke sekhona noma kanjani lapha ke udokotela uNgogi Mahaye esimazi kakhulu endabeni ethinta ke lapha ke ezemfundo njobe khona ke lapha kwi department yaKwaZulu Natal umqondisi lapha ehhovisi lika Ngqongqoshe ubaba ukwazi umshengu kanti ke kuleli sonto sobe sikhuluma indaba enkulu ngendlela esimanga sithi uzungaphuthelwa ihloko esisiphethe ihloko la sithi khona kungani amaNazaretha engayidli ingulube kungani engawudla ubhekeni bathi pork ukhona dokotela hawu bacingwane siphakamisa izandla siyabonga sitamagquma nezintaba zakithi enkandla lapho enqhamuka khona enkungumathe esihlahleni ngoba ngakhe isihlahla sikamboma lapha yana nentaba engeluse kuso nezibe engibhude kuso izibe sabhabhadisa ubaba umfundisi uMbizane nesiziba usoyaka owangena khona umboma nesikhuni sivutha aphume naso sivutha amalibe ngalusa ngakhiphela khona inkomo lapha elibeni anyakaza namhlanje ngoba sithi uphethuza umnyuzi hayi akutshela isihloko lesi esikhuluma ngengulube esisiphethe namhlanje ngoba sizophendula umbuzo onzima hey madoda abantu bathi hayi ingulube kwenzeka ukuthi hayi ngakho singayidla cha namhlanje sizohluba udlube ekhasini ukuthi isiningiso kangakanani ingulube kuNkulunkulu wesithi nje amakhola walindela ukuthi ingulube kumele ayidle noma ngayidli angikhuluma amaNazaretha kuphela umuntu oyikholwa umuntu nje uthi uyikholwa ukhetha uNkulunkulu ufuna ukuba ngcwele njengoNkulunkulu kunamuphi ubuhlobo ubungcwele bukaNkulunkulu nenyama yengulube noma isidumbu sengulube sizobeke sisihluba udlube ekhasini ke asazi ukuthi afanele ayidle noma afanele ngayidli kodwa sozwa ke kusasekuseni hayi ukuthi ke kumele ayidle noma mangayidli ingulube lo mbuzo omkhulu ezobe sowuphendula inonile itshebile bathi kulahleka izinyo mawidla bayibiza kubhekeni bathi pork umbuzo uthi uthini uNkulunkulu ngengulube hlabelelo zamaNazaretha megamanxa ihora lesikhombisa emsakazweni okhozi FM uzungaphuthelwa uBikelo udokotela asethi intaba ibekelwe amazolo konakele baba